Ngaze ngayibona into ebuhlungu on TikTok. This story was posted like 2 days ago, and mangivula nje uTikTok, it's there. Like it's looking at me like it's saying, read me. You cannot pass, just read me. Guys, amadoda. Hello, sanibonani Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwela lwezibhekane zona isihambela likude phezulu. Do join. I-caption yakhona ithi, guys, nani kuphi ngilele eHelen Joseph 3 months. 3 months ngikwikhoma. 3 months ngikwikhoma. Indoda yami yomshado, ushando wami engimshado. Usamthakazela nokumthakazela, usambiza ngesithakazelo. We Jehova Jireh, Jesu Joy, thethelela msindisi, ngenelela kulezi zimo ngoba ngicela ukuyisummarize, ngisazoyifunda yonke nje iphelele. Uthi usisimo uJanuary isikhathi, and ngifuna ukusurprise indoda yami. Ngisebenza kahle vele sidalo, kusho ukuthi usebenza kahle usisibu nobhuti. Uthi uJanuary izikole zisavaliwe. Into this year very fresh. Uthi uJanuary izikole zisavaliwe. Uthi ngithenge imoto and umyeni angimtshelanga kahle ngiplane nje ukumsurprise. Ngifuna ukuthi ngesurprise vele imoto siyayidinga la endlini. Izingane zidinga esikoleni nani siyayidinga nje imoto in general. Uthi ngimthathe kubhuti ngithi asambe ngicela ungiphelezele siye endaweni yokuthi. Uthi ayina ngempela bahambe endleleni. Uthi ngingasho ukuthi siyaphi mase sisondele, angazi ukuthi bebehamba ngani. Uthi mase sisondele ngithi mina ayisiye egarage. Uthatha omunye ayibo uthenga imodweni mngami. Uthi ngimbone encuma kancane yabo lolu ncumo nje othi umuntu wakho mangabe lincuma uzitshela ukuthi lusuku othandweni, yabona lolo ncumo lolo ongathi liyanqena. Uthi avela shaya lolo ncumo nje athi nje kancane athi uthenga imoto nesithando sami. Uthi omunye uthi hayibo uthi nami ngiphike ngizenze into engazi ukuthi yabo. Uthi hayi bahambe bafike nangempela egarage. Makafika imoto nje imboziwe. Uthi nje ngithi thara phela ngisurprise umyeni wami after all. And lento ngiyithengela thina sokuthi sishadile, angithi thina sishadile, sahlanganiswa ngathelwa ngenyongo mina kwathiwa nguMesi Sishantu. So what's the problem mangisurprise umyeni wami? Uthi guys, little did I know ukuthi kanti indoda izonyanya kokuqala kokugcina. Uthi sathi masifika nje khawuthi ke mase siqeda ukusayina ipaperwork ke ngithatha izikhiye ngimlahlele ngazo ngithi ke ayike driver baba usihambise ekhaya ke. Uthi angijabule kodwa ngijabule ngedwa. Indoda nje seyivele yamuncu straight, and sengiyabona ke manje ukuthi hayi ngazi ukuthi ngiflorile ke la ngiflopile, lo muntu akekho happy ngane into engiyenzile. Uthi aya drive ke sihambe sifike ekhaya. Uthi masifika nje ekhaya athi ukhathele ngifuna ukuyothatha ishower, angene eshaweni aphume. Makaphuma lapho vele usekahlini useyabila. So mina vele sengimenzela ukudla and everything. Uthi athi ubhuti lalela la, cela ungaphindi uthathe izinqumo ezinkulu kangaka ngaphandle kokutshela mina. Uthi mina wami bengithi ngiyakusurprise nje Nkosi yami ngoba vele imoto siyayidinga, besike sakhuluma indaba ukuthi imoto siyayidinga. Wathi nje yeyi wemfazi ngithe kwena ungakulinge uphikisane nami. Yabona manje so indoda wena, so usomaqhuzu, so umkhulu kunami, vele umkhulu kakade kunami, and njengamanje usase sikhulu isinqumo lesi ngaphandle kwami, and ngiyakutshela ukuthi ungaphindi wenza into njengaphandle kwami. Still uyangikhulumisa. Why ungalaleli into engitshela yona, uvala umlomo wakho? Uthi hayi nangempela nguvale kumlomo wami ngoba phela ubaba uthi angivale umlomo wami. Uthi hayi ke manje ke inkinga enkulu isuke mase ngithi ngifuna ukuyobakhombisa imoto ekhaya. Uthi waqaqama umuntu wahamba la Malanga. Wathi vele ngizoba isicashalala mina ngibo driver wakho uyobuyisa ngami ekhaya kini ukuthi wena nomkhulu mina ngisihlama nje esizobe sisimane sihlele behind the steering. Uthi yakhuluma indoda, uthi kuthe njalo kwafika abangani bakhe, ngazi ukuthi ubangani bakhe uVusi nobani, ubhuti Vusi noSisithembi. Uthi bafike ke bezobona imoto ngoba phela u-excited yena, uyafonela abantu ngithenga imoto. Uthi uyabona that moment ukuthi vele uthi labo ibangani babo, le couple le ibangani babo ihlala around, ifike ke izobungaza, hey imoto wathi congratulations. Uthi ba congratulate yena bona boyi2 eyabo boyi2 le moto at the end of the day. Uthi hayi yafuma indoda. Uthi bahamba uSisithembi loyo nobhuti Vusi loyo. Uthi bahamba ngoba bahlala ngesikhathi esiningi ngoba vele bekubonakala ukuthi indoda imuncu ayikho happy. Uthi bahamba. Uthi kwaba ukuphuma nje kwabo. Uthi yathi indoda njwayela kabi wena. Sekuse showroom manje labantu baphuma bayangena bazobukana nale moto yakho entsha oyithengile. Yazi jwayela kabona, ngijwayela
wena leli gama engingisala wathi ngijwayele wena uthi wathi ngizokubonisa uthi kuwona lona lo mzuzu uthi ngithe ngisabheka ukuthi hayibo kwenzakalani ngathi ngithi ngijabulile ngithi ngenza into enhle indoda vele yanje uthi ngithe ngisabheke lokho ukuthi wayidedela uswahla lenhlanezela yempama uthi uyayazi inhlanezela yempama yendoda ukuthi njani uthi wangithi nje uthi wangishaya ngachitheka okwamanzi echitheka ukuthi ngathi nganaba phansi uthi wangishaya uthi wasibona isanana nganoma niyasazi isanana guys isanana yini isanana nge-English lento le ethi emanzini lethe uthi ngasakazeka ngathi okwesanana emanzini uthi ngalahleka phansi kuphuma igazi ngamakhala waqhuma igazi ngamakhala umuntu ungishayile impama nje eyodwa hlanezela kodwa nje ihlalile uthi kwavuvukala isihlathi neliso same time mangithi mangiyaphakama nginegazi emakhaleni uthi ngathi mangithi ngithi nwabu ngiyaphakama ngaphakamela kuyena munu uthi ngaphakamela kuyena wangithi nje nki emqaleni wangisota wangibanga wangithi saca phansi wangibuyisela khona phansi usiwaqonda eradweni uthi iradio ayikhala vele uthi waqonda eradweni wavele wafika wayinyusa ivolume iradio wanyusa ivolume iradio uthi wangenzani uthi yangishaya indoda ngishayela amandla ami ngishayela ukuthi ngithenga imoto ngishayela ukuthi ngenza into enhle ngishayela ukuthi ngithi bengenza into esizoyithokozela sonke esiyidingayo la ekhaya yangishaya indoda uthi ayangaqeda ithema iqeda ukungishaya senginabile phansi yafika yangicaphuna yangibamba ngomqala yaqonda kwi-bread bin yabuya nombese wezinkwa yangithi ngxi emqaleni ngawuthula uthi ngithe ngisabheke lokho ngisakhamiswele ukuthi hayibo ngempela uyangikwazi usokhaya uthi ngithe ngisabheke ukuthi iyabuya yazoshaya ngazi ngephi esiswini ngephi kanjani uthi ngithe ngisabheke lokho yawukhipha yawufaka uthi lapho ngangine-show ukuthi abona lela nxeba ngifile ngoba walishaya right on the left hand side la enhliziyweni straight uthi lapho-ke washaya amanxeba mhlambe more than 6 uthi akazi uthi nga-unconscious ngaqhuleka ngalahleka phansi iredi iqhuma phezulu nokukhala akusekho sekuphelile ukukhala kwami gone because sengi-unconscious phela manje ngilimele vele kuyafana ngikhale kwangazwakala because lo muntu ushaye i-system yala endlini yashaya qhuma ya-on high ukuze omakhelwane bangezwa uthi kuthiwa mayaqeda lapho indoda yaphutha yathatha isikhiye semoto yangena emotweni yabaleka yahamba imoto yayithatha yayoyishiya kumngani wayo yabaleka yadla phansi till this day into eyenzeke ngoJanuwari le uthi usisimesho uthi uvuke kwikhoma uthi ngoba beUjanuary February March April uthi usanda kuvuka ekhomeni njengoba esexoxa le ndaba uthi nje uma bamtshela emakhaleni odokotela Helen Joseph uthi mama lengane ngeke isavuka uthi nje wancenga wathi bodokotela ngiyacela uzovuka ngicela nimnikeze ithuba nje noma nje amaviki amabili nje kuphela uthi bavuma odokotela bathi okay fine sokunikeza amaviki amabili uthi kwasekusele 2 days umshini wocishwa eHelen Joseph uthi ke mangabe esho uthi uma wakhe wavela waphupha umkhulu wakhe angazi wathini uthi waphupha umkhulu wakhe ozala uma wakhe wathi nje vuka uhambe uyobheka ingane uthi uma wakhe kuthiwa wavuka ngobusuku esibhedlela uthi wayeseyazi nendlela zonke o-shortcut baseGoli ngazi wahamba ngani wahamba wafika eHelen Joseph nangempela wafika ngesikhathi engesona ngisho sama-visitor ebusuku kodwa bamngenisa ngoba bathi they were about to call her ukuthi bamtshele ukuthi ingane iphapheme a miraculous thing has happened uvele waphaphama nje umuntu wavula amehlo makavula amehlo wavula ngisho umlomo wangazi ukuthi nje uyaqaqekana kwangazi ukuthi akakazi nje abe sekhomeni kwakona uthi wavuka lapho-ke kwafonela ubaba wakhe-ke wabiza ubaba wakhe-ke indoda kuthiwa yabaleka yadla phansi i-somewhere hiding koLimpopo sikhuluma nje is roaming the streets and okuwesi uthi usisi angeke ngimbophe ngoba ngenzela ingane angeke ngiyibophise indoda yami usayiteketisa nokuyiteketisa ngeke ngiyibophise indoda yami ngenzela ingane kodwa okungizwisa ubuhlungu kunawo konke ama-comments guys uyabona guys umuntu odlule esimweni esinzima ingqondo yahamba akathathi izinto akazithathe eduzane ama-emotions wakhe they are numbed by a lot of things asuke endlule kuzona yabona ukuvuka kwiChroma after 3 months plus extended time odokotela abasinika abazali ngoba besenethi balo ukuthi uzovuka akuyona into encane the last thing you wanna do is ukugijimisa umuntu ekufanele umbophe uyobhala i-statement uvuse leya nto le I totally understand her I totally understand where she comes from our comment section is buzzing
baboda bamthukayo, wesilima somfazi, wesilima umyekela abantu nje besele mpompo le ndoda yakhe izobuya izoshela thina igwaze thina, wesilima somfazi ufuna le ndoda ibuye izokuqedela, wesilima hayibo, usamteketiso sambiza ngesithakazelo, hayibo, sesabanjani emhlabeni singabantu, sesavele saphelelwa ubuntu nje Hey guys, bye. Bengithi ngizoyifunda inde kakhulu, ngivele ngadecide ukuthi angiyisummarize so that you can quickly get it, because uma ngiyifunda yinde, it's quite long, kodwa nje ama-comments abasamnaphazi, abasamthuki, bathi yazi ubuza kahle, usasixoxela le ndaba, usasixoxela ukuthi ubekwikhoma wasinda kanjani, uvele wayilahla nje mangabe usowuthi awufuna ukumbopha. Hawazi wayisilima, hawazi wanjani, bamsho umntwana abantu bamkhanga ngawo wonke inhlobo yamagama ongayicabanga. Nkosi yami ulimele lo muntu engqondweni, usadinga an intense counselling, usadinga i-counselling e-intense in order for her to realize what actually happened to her. And ingqondo yakhe isala ukuvuma ukuthi umyeni wakhe, indlela axoxa ngayo you could see ukuthi ingqondo yakhe isala, it's refusing to accept ukuthi umyeni wami ngempela lo ngenze kanje just for ukuthi ngenze into enhle for ifamily yami naye. Ingqondo yakhe isala, or you can hear from the way akhuluma ngakhona, nokuyixoxa uyixoxile nje because phela naku siyabhodla, ukubhodla kuyakupholisa, kodwa nje comments guys. Hayi ngiyacela singabi life graduate, ngicela nibe yilama life graduate ayiqondayo empilo ukuthi into mayekwehlela ngendlela ekwehlela ngayo akufani nokubuka komuntu across the table from you. Indlela wena into oyibuka ngayo ngaleso sikhathi ayifani, futhi ngeke izifane nendlela omunye umuntu ayibuka ngayo, because akekho sezicathulweni zakho, akazi ukuthi ufilani, akazi ukuthi undlule kwini, understand nobuhlungu osobufacile ngenxa yaleso simo leso, ngenxa yaleso simo. So wena ufike kumntana abantu umnaphanaphaze, ngize ngathi kuyena, ngize ngam-DM ngathi wavala ama-comments. Just switch off your comments, because ama-comments iwona-ke manje azokulimaza even more than ukuba wena uvele ulimele ubuxoxa ku-TikTok ngoba uthi uyabhodla, but comments are going to further destroy you. And if you ever need a counseling, please DM me. I don't know where you are, but let me know. Here are my numbers, and you won't be charged a cent for that counseling, because at the end of the day, silimele guys, silimele singabantu besifazana, abantu besilisa basalimazile ngeindlela ezihlukahlukene ezingafani. Istory somunye nomunye asifani nesomunye, kodwa nje angazi. Bye guys. I'm hurt. I'm really hurt. I'm deeply hurt. Yabona ngayiyeka i-psychology, ngayishiya endleleni, ngangibona kona lokuthi iy'nkinga zabantu mina ngangiyozibeka la zibe zami, zingigulise futhi ngoba hayi.